My brother, my sister, ngokungalaleli imithetho nemiyalo kamdalo wakho, ngokudelela iziyalo zikaMphrofethi sallallahu alaihi wasallam, ngokwenza izinto eziphambene nezifundiso zikaMphrofethi sallallahu alaihi wasallam, nazi-ke izinto wena oziphuthisela zona eparadise. Sengathi Allah ngasivula ingqondo, asipha amandla, asikhanyisele ukuthi konke esikwenzayo senze ukuthi sijabulise uAllah, ukuze uAllah asifaye kuparadise yakhe sihlale sijabulile. And okugcina-ke uAllah azosenzela kona masise paradise ukuziveza simbone. uAllah uyosibuza athi, oh people of Jannah, are you happy? Oh Allah, si happy, sijabulile. Kusukela namhlanje ngifuna nazi ukuthi mina ngijabulile ngani, angeke ngiphinde nginithukuthelele, ngiyohlale ngijabulile ngani. Bese Allah asibuza ukuthi sekuyangijabulisa manje lokho? Alhamdulillah. Tahiyyatuhum fiha salam. Mangabe ubingelela lapho eparadise kuyobe nje kuthiwa ukuthula makube kuwe, ukuthula makube kuwe. Wa subhanallah bukrata wa asila, sobe sidumisa uAllah ekseni nantambama, sobe sidumisa nje uAllah. Wa akhir da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Lo muntu lowo ozobe esivalelisa yobe sitshela ukuthi udumo lonke, indlela esivaleliswa ngayo eparadise, udumo lonke lumfanele uAllah okunguyena umondli wayo yonke into. Then Allah okugcina besathini, khona into enganithembisa yona eyokugcina engazange ngiyenze. Then Allah will remove the veil. Allah uzosusa iveil, ikhethinis le power le uzana lani lokukhanya elimvimbile uAllah ukuthi simbone. uAllah uzoziveza simbone njengoba bethu Allah ngeke sikhona ukumbona kulomhlaba, angeke sikhona ukubona uAllah kule mzimba le mzimba lesikuyo iweak, ngeke sikhona ukubona umdali wethu. Kodwa Allah uthi labo engiyobe ngijabulile ngabo bese paradise ngizozivula bangibone, babubone ukukhazimula nobuhle bekamdali wabo, ngoba uAllah uyasho ukuthi uAllah muhle, uyasho ukuthi Allah muhle futhi uthanda nezinto ezinhle. Allah uzosiveza simbone. My brother, my sister, ask Allah, oh Allah, grant me your Jannah so that I can see you one day. Oh Allah, grant me your paradise ukuze nami ngiphile kamnandi paradise yakho. Oh Allah, ngicela ungidonze, ungibonise indlela, ungifake endleleni. Ofuna inamba zami 0782143189, 0782143189, 0614585537, 0614585537. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us all Jannatul Firdaus. Wa akhir da'wana and alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.